as we worship siyakhiwa, as sinikela siyakhiwa. Because masinikela uNkulunkulu uyasisiza ukuthi uthando lwemali inhliziyo zethu singaloku zinamathele emayelini, but we understand ukuthi uyosipha imali masiletha kuye sim acknowledge as the source of all the seed that we have in our hands. Umsuka wa yonke imbewu esiphethe kuphi ezandleni zethu. Sikhona abazalwane. And last week, just last Sunday, uNkulunkulu kunestina sibekile. Leso stin futhi naso ngiyacela singagijimi kuso sidlule masinyane sisikhohlwe leso stin. Kunestina sibeke last week. Leso stin leso naso sinendima yaso esizoyihamba leso stin njengoba siqhubeka nje uhambeni. Last week uNkulunkulu ukhulume ngogcobo anointing ukuthi umehluko wenziwa yini ugcobo. Uma kulahleke ugcobo then under the anointing intambiso kaNkulunkulu, the anointing of God. Ngoba ugcobo liphula ijoka manje makulahleke kwahamba ugcobo kwa affecteka ugcobo empilweni yami noma ngabe ngingashumayela but intshumayelo izobe weak ingasiza umuntu. Noma ngabeka izandla kwabagulayo if God has given me inkonzo ye healing, but uma ngabe nginganalo ugcobo noma ngilimazile ugcobo ngoba ugcobo alilinyazwa ama external circumstances factors phela kodwa lulinyazwa na lifestyle yami, lilinyazwa na izinto engizenza mina lu affecteke ugcobo. Size sathi umuntu ogcotshiwe mayihlala ezindabeni ugcobo liyalimala. Umuntu ogcotshiwe mayihlala emangeni ugcobo liyalimala, mayihlala kwilast enkanukweni yenyama ugcobo lenze njani liyalimala. Ziningi lezi zinto ofuthi uma ene pride enokuyikhukhumeza ugcobo lenze njani liyalimala, because uNkulunkulu akamthanda umuntu one pride. Ngisho uNkulunkulu angakusebenzisa kanjani kuvuka ishosha, but you must remain humble. uNkulunkulu uyohlaleke ekuvakashela ngentambiso yasezulwini ziqhubeke iphakame ishosha. But uma ngabe sewuproud sewukhukhumele uyothi uyayibeka izandla kungenzeki lutho, yini indaba ingoba amandla okwenza izinto asemukile. Kunezinto ezintshontsha ugcobo. There are things that are destiny destroyers ezibulala ikusasa lakho. Eyibulala ikusasa lakho. You can say injabulo esikashana kanti injabulo nomuntu onomoya ubungoma. Ku transfer yeke the spirit of ubungoma kuwe. Sithi besikwazi ukuthi umntwana kaNkulunkulu but sibone sekunomunye umoya oqubuka ngaphakathi kwakho uthe wena uyijabulisa okwesikhashana but you then became close to somebody with a different spirit and that spirit was transferred to your life ungabusakwazi ukuoperate. Siyayizwa lento bazalwane, ijulile into yabantu bogcobo, ijulile into yabantu bohambo. Umuntu ohambo unento noNkulunkulu une fingerprint kaNkulunkulu, awuhambi noma kanjani, awudli noma yini, kodwa uyayicwecwa, uyayiminda, uyayigada. Iassociation uyayibheka ukuthi nobani. Sikhona bazalwane. Uyayiminda umuntu wani wogcobo. uSamson wavuka njengokujwayelekile njengoba benzile 2 times back, athi uDelilah na amaFilisti kwatholakala ukuthi intambiso ayisekho. It is the same Samson but inwele kwakuthiwa zingaphucwa seyiphuciwe, because i-connection ne-divine appointment noNkulunkulu noSamson yayiseyinweleni, akuyuhlala mpuce ekhanda lakhe ngoba ungumnaziri kaNkulunkulu. Kwavuka njengasemhleni, yenzeka uvuke njengasemhleni, ubamba i-microphone njengasemhleni, kodwa into kaNkulunkulu ingasekho. So masicela phansi sizwe ukuthi i-microphone yiyo, iphimbo yilo, kodwa into isandla sikaBaba phezukwalo muntu asisekho. Abazalwane wangathi yilo nalo yabengathi Nkosi isandla sakho singasuki phezukwami, ngoba into eyenza umehluko isandla sikaNkulunkulu. Umuntu angaba ordinary abemfishane nje, abemnyama nangebala noma khanye, angabi namfundo ephezulu, kodwa uma isandla uma ngabe umuntu wesandla ukubizwa abantu bemfundo, ubizwa abantu beimali eziphezulu bathi sesizame konke imali zethu azisizi, kodwa kunomuntu eNewcastle osandla sakhe sesandla sikaJehova singaphezulu kwakhe.
Uma ungayikholwa le ubobuza uNamani mawufika ekhaya ezulwini angazi noma uyobe khona yini uNamani. UNamani utshelwa intombazane esebenza la ekhaya engenagama engena position. Ithi inkosi yami inochoko kodwa ezweni la ngisuka khona kunomuntu kaNkuluNkulu. Kunomuntu kaNkuluNkulu. Aba basivusela abantu bakaNkuluNkulu. Kodwa ngize kule ndaba yama Romans njalo kodwa ngazi ngiyaphi inkosi ngilekelele. Makuwe qhubeka Nkosi. Ekhaya lela ngisuka, I may be a slave girl in this land. I may be a foreigner. I may have no status, but where I come from, kunomuntu kaNkuluNkulu. Inkosi yami bingethathe yini ithuba iye kumuntu kaNkuluNkulu. Nkosi sivusela abantu bakaNkuluNkulu. Ushana haya kola mahendele bebe setele beyando koshantala babaya libre bebe yando kosataya la baba shante kosataya ila ala ela zeketele bayando koshantaya osana ala bayando koshataya. Raise us men and women after God's own heart, people with the fingerprint of God. People with the fingerprint of God. Abantu abanesithupha sikaNkuluNkulu, abanesithupha sikaNkuluNkulu. Kufakaze thina sithi kulomuntu akanasi isiqe eside, akanalo igama eliphezulu kodwa umuno kaNkuluNkulu masimbheka, umuno kaNkuluNkulu phezulu kwakhe. Umuno kaNkuluNkulu phezulu kwakhe. The finger of God. Ayisoxoxa indaba kaNamani, but siyayazi mayiqhamuka akazange ambone ngisho ukumbona. Wathumela i7 wathi akahamba ayobhukuda ayocwila eJordan 7 times. Now uNamani mayibuyele emuva unjani udiscouraged. Uthi akasaphumi nje nokuthi azobeka isandla phezulu kwami. Just ukuphuma nje. Just ukuphuma. Kwasho ukuthi iformula ishintshile, akubekwa isandla namhlanje kuthiwa hamba ogeza. Now number 1 uthi step into yokuthi akasaphumi nje azongibeka isandla. Number 2, now yini indaba angikhombe eJordan la ngisuka khona kuneminye imfula enamagama aphezulu futhi engcono kunaleli Jordan angisa kuhle. Asibonge leyo 7 eyathi kuye Nkosi yami my Lord ukube umuntu kaNkuluNkulu ebecela okunzima kunalokho ibuye ngeke kwenze yini Nkosi yami. Kwathola ukuthi uNamani use-understand lento ukuthi lento noma idelelekile ithi nje hamba eJordan noma ithi angizukubeka sandla hamba eJordan kodwa iyona ivele enkosini ngoba sometimes kuyenzeka isolution ibonakala idelelekile kanti isho umuntu kaNkuluNkulu. Ake ngikhulume ngapha mhlawumbe abangapha bazo kuyenzeka into izwakala idelelekile isolution kodwa uma ivele emlonyeni womuntu kaNkuluNkulu. Somebody say umuntu kaNkuluNkulu. Sivusela abantu bakho Nkosi. Kufanele kube nabantu esibaziyo ukuthi masifuna ama strikers kwi healing nangu sibanibani one fingerprint kaNkuluNkulu uma sifuna noma ngabi yedwa kodwa uma sifuna uma silahlekelwe idirection umuntu ongageji obuza kuNkuluNkulu asho nangu umuntu obuza kuNkuluNkulu asho. Because God led Israel through prophets. Later on by funela makhosi ke, then they were led by kings. But nange dispensation yamakhosi babe sebekhona abaprofeti. Babe sekhona. Even with dispensation of the kings. Hallelujah. And in fact, ama prophets operated kakhulu kuma dispensations of the kings. Ama kings ayi administera ama affairs izimo zesizwe. Ebese kuthi umprofeti ayolalela. Nkosi sipha abantu abazolalela. Sipha abantu abazolalela bezuNkulunkulu. Na into ebesiyikhuluma. Ngiyacela lama notes last week angasilahlekile lama notes last week. Kukhulunywa last week ngama secret sins. Izinto ezintshontsha zimunce ugcobo. Zimunce ugcobo. Luyalahleka ugcobo kusala umuntu netalent. Ngoba italent imvamisa angazi inkosi yayenzani le ndaba. Italent ivamisa ukusala italent. Italent. Masilibuka sibone ukuthi kuseyilo. Yikho bese ngathi sometimes siyakhohliseka nje ngoba lona italent eliswele njani lisele. Moyingcwele asigoqele baba. Asigoqe. Siyayikhumbula indaba yomfana nomkhulu. Umfana washo uPsalm 23 emusho ngoba emazi.
umkhulu lo mdala washo uPsalm 23 kwasho ukuthi ushiwo umuntu owazi umelusi. Umkhulu wayengazi amavesi, waye ne-relationship nomelusi. Yingakho umfana mayiqeda ukuthi uJehova umelusi wami, impela okuhle nomusa kuyangilandela. Libonke igama lenkosi. Wazi wayofika ekugcineni abantu besukuma beshaya izandla. Because ayikho ivesi angalishayanga kahle, la kuno full stop waye full stopper, la kunamakhoma khome kahle. Ubone ukuthi cha lo muntu lento ebeyirehearsa. But umkhulu mayethatha imicrophone ethi uJehova umelusi wami, akazange afike ekugcineni abantu babonakala bekhala inyembezi because kwakunesandla somelusi phezulu kwendoda endala. He did not know Psalm 23. He did not only know Psalm 23, but he knew and he had a relationship with the shepherd. He had a relationship with the shepherd. Yingakho ngesikhathi recite into kaJehova umelusi wami, umelusi wayesegijima phakathi kwezitulo. Egijima phakathi kwezitulo, umelusi wayese administer inhliziyo ezephukile, obefuna ukuphuma ayo commit suicide ezwe isandla somelusi enhlizweni yakhe simthinta ngoba sekumuntu onobudlelwano nomelusi. Sekumuntu one relationship nomelusi. Hey, okay. Secret sins, they are the ones deal nani ne anointing. Pride, lust, issues of power, wanting amandla, deals with anointing. Baze baphuma abantu bayowalanda endaweni ezirong. But asikho lapho, ngiyacela kodwa uyithini zingalahleki. Singabeki isitini sibeka imota. Uthi usimende ungakaqini kufike umlingi afake itrofela ngaphansi kusimende asikhiphe isitini. Ngoba nalesi sefaith uyasidinga, nalesi ama secret sins uyasidinga. Abantu abazoba ama giant killers, abantu abazodila nalezi izinto ebesikhuluma ngazo last week. Ama giant killers, abantu abazodila nalezi izinto. Sikhulume ngani masikhulume ngefear ngithi? Sakhuluma ngeself doubt. Sathi esinye isono esifihlakele leso. Ukuthi uSathane khona abantu abamanipulate ngefear, ngokwesaba, bagcine bengakwazi ukuphila yonke into uNkulunkulu abaplanela ukuthi bayiphile. Baphile a substandard life. Athi uNkulunkulu uyamgraduateisa to the next level, athi hayi kungcono ubheke obani. Ngcono ubheke obani uNkulunkulu. uMoses wakwayenza leyo nto leyo. Number 1, wayishiye bulala umuntu lapha. So he had murder. Wayenecala leGibhithe. Mayifika inkosi ithi ke ngizwile ukhala kwabantu abami ngehlile uzobahamba uNkulunkulu wait. Right, number 1, mina nginamalimi amestutterer, angikwazi uqeda isentence. Ngicabanga uMoses wayefuna ukuthi athi uNkulunkulu no. Yazi ukuthi angiyicabanga ngaleyo nto. Ngizoya kusibanibani. Qhubeka ke mfana wakithi. Bayethi nginamalimi uthi uNkulunkulu khona ubrother wakho Aaron. Uzohamba naye wena uzocabanga uAaron asho. Then he goes back to Egypt. Because God needs to deal with these things. uNkulunkulu needs to deal with the anger kimi. Ne short temper. Buka short temper ebenzani? Udilika entabeni, was it Sinai, Mount Sinai. Uphethe ibhebhe zamatshe, 2 big tablets. Aphethe ama commandments. Aphethe Exodus 20 as we know it today. Bayeqhamuka ubafica sebezungeza ithole. Angiyazi ingoma ababeyishaya khona yabo. Uyesa limnandi kama uyesa limnandi kama uyesa masinyane. Zibhizi zimanzi lapha phansi. Sizungeza itholele egolide. Kade eyishiye right. Kade eyishiye right zikhonza uNkulunkulu ongabonwayo. Na mazibheka isikhathi zithi awusehamba isikhathi eside. Yabo. Iproblem kwakuumuntu oyedwa, mhlambe nabaseduza babe kade bazi.
i-relationship noNkulunkulu. The rest of them babe abalandeli nje baka-Israyeli bethandwe uNkulunkulu because of Abraham. Baza ama-rituals, not rituals, ama-processes. Njalo ngonyaka umpristi uzosingenela eyosixolisela ezonweni zethu. Iqhamuka uMoses uphethe lezi umthetho. Uvela ubabona bazungeza itholo, uvela ubashaya phansi amatshe. Uyawaphahlaza. Now, if you are a leader and you are short-tempered, kunezinto ozoyiphahlaza zabantu baholayo. Uyiphahlazela ukuthi ucasulwe abantu baholayo. Ngike namuzwa umuntu ethatha i-microphone akhulume kube sengathi sone sonke. Uza ukuthi uyopha lo muntu kodwa ukuthi nje wophele epulpit. Kodwa yena unjani? Uyopha. I always pray to God ukuthi ngingophele epulpit. It's my prayer ukuthi nginjani? Ngingopheli epulpit. Noma ngabe ungikhube kangakanani, noma wena nezihlobo zakho, nesheni lakho ningikhubile evikini. Kodwa ngingafiki la ngizothetha ngophele epulpit. Ningithandazise. Kuba ukophela epulpit. Ngoba sonke siphuma siyibuza ukuthi ngabe bamenzeni umruti? Ngabe bamenzeni? Ubulala amatshe. Ngenxa yokucasuka. Secret sins. Asibuyeleni kwitekisi. But sisizakele bazalwane. Omunye usizakele ngani? Let me take one person othi ngisizakele. Last week. One person. Siyafunda phela bazalwane. Asikwazi ukuthi silokhujana. Amen. Amen bazalwane. Ngisizakele kakhulu kwi secret sin number 5, number 5. Ethi fear and self-doubt. Bokuyi wickedness yami enkulu kunazo zonke. No anginazi izinto. Bokuyi weakness yami enkulu kakhulu leyo. Noma uNkulunkulu angabeki into kumina, bekunalento ethi ish abantu bazothini. Abantu bazocabanga ukuthi ngiyayisusela lento ngiyisusa uNkulunkulu. And the other thing ngisaba nokuthi I'm not driving a car. I'm not staying in a big house. I'm not beautiful. I am fat. I am ugly. So mangiza nento ngithi mina uNkulunkulu said na kanjani ngeke baze bayithathe leyo. That was fear. But since last week bazalwane, I had to find some scriptures ezikhuluma ngefear. Iscripture ngisitholile bazalwane engimeditating ngaso almost 3 days meditating ngale scripture ukuthi uNkulunkulu angisiza iqede le fear enhliziyweni yami. Nasi le scripture lesi siyalahleka, but it says okay fine, ithi ngisifuna ngizosithola. Sikhuluma ngokuthi if ithemba lakho likubantu. Ngicabanga uJohn, 1 John, umuntu obeka ithemba lakhe kubantu, lo muntu loyo uzobhubha noma yinini, but the person who trusts God uzoqhubeka aphile njalo impilo yakhe ibe right. So I believe ukuthi ngisizile kakhulu lento because whatever uNkulunkulu ayibekayo kimi manje ngiyayisho, it doesn't matter ukuthi uyithatha kanjani. Kodwa mina ngisho as uNkulunkulu ayishilo ngizoyenza njengoba uNkulunkulu ayishilo. And the other thing fundisi lastly okugcina bekuyilento lena yokuthi uyafuna ukuplease abantu ukuthi abantu bakuthande. Like wenza into ngoba ufuna ukuthandwa abantu, pleasing people rather than to say izinto ezizoplease uNkulunkulu. Zingidistepile kakhulu lezo zinto ekuhambeni kwami because benginale fear ukuthi who am I ongakhuluma izinto abantu bayithathe. Bese ngizama ngawo wonke amandla ukuthi ithi ngikwenze kanje khona bazongithanda. Ubona ukuthandwa abantu kungilimazile bathandekayo. Ukwenza izinto ngifuna ukuplease abantu and nangibona ukuthi abangithanda abantu, I will make sure to find something engebenza bangithande and yet abangenzeli next. Ngiyabonga bazalwane. Okay. Ufuna ukunikeza omunye umbhele. Okugcina siyabonga kakhulu ma. One more, then we continue. Oh, yes.
Amen. Ngicela ukubingelela upastor, ngibingelele nani nonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngidlulisa umyalezo nje ohlalile kakhulu kimi esifundweni sangeSunday edlule. Ngathinteka kakhulu. Kuningi konke okwakukhulumeka kwasithinda. Kodwa okwahlala kakhulu ukholo ubaba uAbraham ayenalo. Sifundile ukuthi ukukholwa kwakhe kwakukholwa lokho kwakunganyakaziseki. Ukuthi noma ngabe ubhekana nesimo esithini wayema ekholweni kangangokuthi waze wathola ukuthi ungolungile phambi kwamehlo kaNkuluNkulu. Kwaphinde kwaqiniswa futhi ukuthi ekuhambeni kwethu ngaso sonke isikhathi we walk by faith. Ukuze sikwazi ukuhamba endleleni yethu yokukholwa esibizelwe kuyo. Ukuze nakithi sibalelwe ekuthini singabalungile phambi kobuso bukaNkuluNkulu. Amen. Siyabonga Nkosi engcwele for every break oyibeke impilweni zethu kuze usakhe. Siyathandaza ukuthi isitini nesitini sisilekelele ukuthi sikhule ezintweni zokomoya ukuze sifane nawe uNkulunkulu wethu. Sifuna ukuba more and more njengoJesu empilweni zethu. Abantu babone sihambiso kwakho. Sithandazela Nkosi ukuthi ingabe bikho nesitini nasinye sizolahleka. Sibusise baba egameni lenkosi uJesu. Amen. Amen. Allow us bazalwane to come back to itekisi lethu. We are dealing with Paul's letter to the Romans. Ngicela siye ku slide 2 or 3. Why sifunda lencwadi? Sifunda ngoba next one khona no yellow. Let's go. Yes, mhlamba asimela. Number 1 ukufunda lencwadi yabase Roma kubalekile ngoba inikeza incazelo ehlelekile, a systematic detailed explanation ebanzi comprehensive necacile yevangeli ngokweBhayibheli, a clear systematic definition or description of the gospel ngokweBhayibheli. Sivamsile ukuthi sikhulume ngevangeli uthi waliphoxa ivangeli kanti siyalazi yini liyini ivangeli. You understand? Because ivangeli lisho indaba ezimnandi, indaba ezinhle. Indaba ezinhle zikhuluma ngani? ngoNkulunkulu wasenzela umusa wasikhipha ezonweni ngoJesu. Those are the good news. Hallelujah. Now lokho nje ivangeli kumele siliqonde ngokweBhayibheli ihlanganisa izimfundiso doctrines ezibalekile njengokulungisiswa ngokholo, justification by faith. Justification by faith. Ithola kule ncwadi le. Iyona ekhuluma ngayo, ikhulume ngesono, sin, what is sin, right? What are the consequences of sin? U6 u36, u6 u36 yes noma u3 u23, u6 u36. Lethi inkokhelo yesono ngokufa kodwa isipho somusa singuphilo kuphakade endodaneni. Right? U3 lapha ko21 bonke bonile basilalelwe, the fallen short of the gospel, balungisiswa ngesihle, yabo. Then ke bese mawuza ku chapter 10 ithi ngisindiswa kanjani umuntu uvuma ngomlomo 10 9 and 10 ngenhliziyo yakholwe kube ngokusindiswa, right? Kube ngokulunga. Yes, so there is sin, that is sanctification, ukungcweliswa. Isebenza njengesiqondiso esiyisekelo semfundiso yenkolo yobuKristu as a foundation, a doctrinal foundation of the teachings of of Christianity. Uma abe uyifundile ezinye incwadi zizokusiza, zonke incwadi ezibhalwe uPaul ziyasiza and zinama foundations abalekile. Kodwa ngiyacela kwi self study yakho ungayishile incwadi le yabase Roma. Right, inikeza amakholwa ukuqonda okuqinile kwensindiso, a complete understanding of salvation.
You know, kanye neziyalezo ezisebenzayo zokuphila ngaphansi komusa iyalezo. So now mabu uqhubeka uyifunda isikhuluma how as Christians we should conduct ourselves amongst each other, how as Christians we should conduct itself amongst non-believers. Leya namhlanje izokhuluma ngalokho. Okay, ngicela siqhubeke. This is the English version of the other slide for abo bethamoya nosiyamkela asidluleke kanjalo. Right? Then ngicela siqhubeke ke ama notes you've got them siqhubeke nje impela size siyefika ku chapter 13 ku chapter 12 yes ku chapter 12 simqalile senza uverse 1 no 2 ngakho ngiyanincenga bazalwane ukuba ninikele imizimba yenu ibe iminikele ephilileyo nethandeka kuNkulunkulu kube ukukhonza kweni kokuqonda. Let it be your sacrifice, your reasonable act of worship, your reasonable act of worship. Ngiyancenga bazalwane, that is verse 1. Verse number 2, ningalingisi lelizwe, kepha siguqulwe isimo senu ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu ukuze nikwazi ukuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu ethandekayo nepheleleyo ethandeka kuNkulunkulu. Right, good, acceptable and perfect will. Yeah, listen, it's good, acceptable and perfect will of God. That is verse 1 and 2. Right, ngicela siyibambe le u2 singayikhohlwa ngoba izosebenza na ku3 kuya ku21 siyamqeda uchapter 13 namhlanje ku3 to 21 izosebenza uchapter 2 ngoba mayebhala wayebhala incwadi eflowayo umpostoli Paul. That is why mawufunda iBhayibheli kuthi wafunda bese ufunda necontext ingqikithi. Right, uqale ngokuncenga wasethi ningalingisi lelizwe. Because nina senisindisiwe ningalingisi lelizwe. Kunabantu abasindisiwe kodwa abalingisi izwe, abahambisa okwezwe. Now ku verse 3 usekhuluma ngothando ke. Uthi uthando ke alungazenzisi. Right, let's continue again. Hayi, then it's the wrong one. Then it's the wrong one. Okay, this is where I want us to start. Right? Okay. U5 to 11 is self-study, sibhali test next week. Njengoba islide sisho. Nayo lapho chapter 5 to chapter 11 is self-study emakhaya. Phakathi konamhlanje na Sunday siyabhala isibhalo. Asiqhubekeni ngegama lenkosi. Serious njalo bazalwane. Mase sifaka imibuzo next week kungabi inkinga. Right? Verse 1 and 2. Verse 3 ngicela ungifundele wona masinyane ke ophethe iBhayibheli but ikhuluma ngothanda ngithi lithi uthando lungabi njani. Chapter 12, yes, we are still in chapter 12. We finalizing chapter 12 namhlanje. Amanye sowenza siwahlanganisa ama chapters but amanye sowenza individually. Akekho ofikile kulo but let me read it then in English. Right, chapter 3 uthi for I say through the grace given unto me to every man that is among you, ngisho kini nonke ngomusa enginikezwe wona. Qaphele naleyo ngomusa enginikezwe wona. Not to think of himself more highly than he ought to think. Mangabe bikho sicabanga emkhulu. But to think soberly according as God hath dealt to every man the measure of faith. Verse 3 ke uxhumene nalama verse esiwafunda. Uthi ngomusa engiphiwe wona ngiyancenga akungabi bikho icabanga engcono oyibona engcono oyibona eright. Akungathi ngoba uGambu uphatha le microphone most of the Sundays ayibone engcono than the rest of the class. Sonke siseklasini sonke sisindiswe ngani ngomusa. It is by grace that I'm a worshipper. It is by grace that I'm a ministering through ilokunjani. It is by grace ukuthi I'm a prophet. Akabonga uJesu. So if I'm a prophet ngikwazi ukuza izinto ezifihlakele zikaNkulunkulu angabe sengishaya isifuba ngithi ngcono. Now look at what he's saying. He says you must not think of yourself more highly than he ought to think. Akangazicabangi ephakeme ngoba uNkulunkulu uphile yilo nalo isilinganiso sokholwa. Sonke siphiwe isilinganiso sokholwa. iTPT the Passion ithi God has given me grace to speak a warning about pride. Mawuqala ku verse 4 uthi uNkulunkulu ngiphe umusa wokukwazi ukukhuluma against a warning about pride. Ipride iwaqedile abantu abagcotshiwe. Ibashayile abantu abagcotshiwe. Yasikhumbula isibonelo. Youth Camp, Potter's House, East London, 2020 something.
Bazalwane, into engizonitshela yona nikaze nizwe ndawo. You've never heard it. It was like uNkulunkulu wavela wathi hayi ngoba kuzobatshela bangakaze bakuzwa batsheleke mfana kithi mina I'm taking a back seat. Akungabi because oyibona ngaphezulu kwaloko akuphiwe. Yilona lo yakabonga igrace ayiphiwe umusa uphiwe bese sebenza ngayo angazibone sengcono kunabanye. And he says okay sengiyasuka ke lapho ngizonenzela iexample ngomzimba womuntu. Umzimba womuntu unezingxenye eziningi nezitho eziningi parts and organs. Hallelujah. A hand, an arm, it's a part of the body, ingxenyani yomzimba. But inhliziyo, it's an organ, isitho esingaphakathi emzimbeni. Uthi kuPaul, wonke lama parts nalama organs anomsebenzi ongafani. Inhliziyo ayisona isandla, iso aliyona indlebe. But uma iso lisebenza kahle liyayisiza indlebe. Babe ngihamba ngiyale athi umuntu Thabani yini exoshe uThabani indlebe. But mangiphenduka ngibheka ukuthi ubani obiza igama lami yini ezosiza ukuthi ngibone ukuthi ubani. Yes. But iso belingengisize kulobe memeza. I mean no indlebe yes iso belingengisize kobe memeza. But indlebe ingisizile ukuze iso libone ukuthi ubani omemezile. Sikhona abazalwane. Kufana nokuthi ube umfundisi, you pastor, you shepherd, but ungamvumeli umvangeli avangele. You are actually now kukhona into oyenze emzimbeni yangasebenza kahle. Asiye ngicela siye ngicela sibuyele emuva. Sorry to do that. We are all joined together. Emuva ile arrow lebhekele. Yes. Let's do this. Yeah. Okay. This is where I want us to be. We are all vitally joined to one another. Sonke sixhunywe ndawonye. Bese lithi each contributing to the other. Each contributing. Sonke sixhunyiwe bazalwane njoba sila nje sixhunyiwe. Akekho gijima yedwa, akekho ngawina edlala yedwa. Akekho ngaphumelele engaxhunywanga functionally speaking ngomunye ngokusebenza. With each contributing to the others. Yilo naloyo ucontributor kwabanye. Yabo mangabe uyo cross reference ku 1 Corinthians chapter 12 ku verse 14 to 16 lithi isandla asingathi ngoba siyisandla sithi singcono kunonyawo. That is Corinthians. Usachaza zona ipho njalo sika moya. Ngicela ke siye kuyona umzimba. Which is the next slide. Uma ubheka umzimba awuphelele la. This is not the full body. But zonke lezi icubu ezingaphakathi asiyiboni iningi lazo. Amathamba akhe awuwaboni ngaphandle mawuphuke serious lokho ku serious lize livele ngaphandle ithamba. That is why makuphuka ithambo balichutha ngale machine ekuthiwa ama x-ray ukuze ulibone ukuthi liphukile. Zonke zingaphakathi but zonke zisebenza umsebenzi wokunyakazisa ezingaphandle. Yebo lonto le. Now engaphakathi asiyiboni. Akekho umuntu abantu abaningi abashonayo basuke bengayibonanga inhliziyo yabo. Uzahambe emhlabeni engayibonanga. Kodwa uyazi ukuthi ikhona. Futhi uyazi ukuthi ibalekile noma engayibonanga. Praise the Lord. Kunogogo bethu nomama bethu nobaba bethu nobhuti bethu nosisi bethu abancane nabadala nabafana bethu namantombazane abathandazayo. Benza ukuthi igazi linyakaze emzimbeni. Mangabe bedumisa abadumisayo sizwe ipresence kaNkuluNkulu ukuthi inathi. But asibaboni ngesikhathi bethandaza. But uma bengathandazile futhi siyezwa ukuthi ihamba iworship igaxele. Ngoba kukhona abangamanga esikhaleni bathandaza. So ama organs noma agqamile noma afihlakele wonke abalekile. We are a body with many parts. Uma ngabe uhlatshwa yiva onyaweni uphakamisa unyawo, but guess what? Le action yokuphakamisa unyawo ayiqhamuka onyaweni, iqhamuka engqondweni. Uma ngabe uhlatshwe yiva ngoba ngaba nomusa wokufundisa ibiology,
la okuthathwa khona umuzwa weva nobuhlungu beva uthathwa onyaweni uyiswe engqondweni ususwe engqondweni ubuyiswe kuma muscles onyawo kodwa yonke lento yenzeka ngama second. That is why noma bengahlakanipha kanjani babe ne-AI babe nani ngeke bamkhanda umuntu ukuthi ngesecond ukwazi ukunyathela iva ngesecond uphakamisa unyawo ngesikhathi ulinyathela ngesikhathi uliphakamisa akuthiwa sisayo report ukuthi uhlatshwe yiva mfana kithi sicela usilinde. But check the mystery of God. Ngesikhathi step on a thorn in seconds, in fact not in seconds, in split seconds, in milliseconds, your brain knows ukuthi unyathela iva and automatically ama muscles are react aphakamise unyawo. So uyayidinga ingqondo ukuze kuphakama unyawo olihlatshwe yini yiva. Alibonga malenkosi. Uyamdinga ozokukhulekela. Sewushumayelile uyamdinga ozokukhulekela. Uyamdinga ozobona ekudeni prophetic message. Ngicela ke sibuyele lapha emuva. Siyadingana abazalwane. So umusa kaNkulunkulu opha ini izipho. Then he begins to then say wonke umuntu uNkulunkulu umphe ini everyone a measure of faith. Everyone a measure of faith. Yilona lo uphiwe isilinganiso sani sokholwa. Akekho ingagara. Akekho yini lese kubizwa ngayo mama manje inqothovu akekho inqothovu la ekholweni bazalwane akekho. The moment sewuyibona usuyinqothovu konakele lapho ke impela ekutheni uyibona ukuthi uyinqothovu wena akekho ngoba wonke umuntu uyamdinga olokhunjani oyipart of the body. If you prophesy uthi kwabanye uMapostle Paul baphiwe ukuprofetha grace activate your gift by using the proportion of faith you have to prophesy. Sebenzisa isipho sakho ngokuthi wenze njani uprofete ngokwe grace oyiphiwe uNkulunkulu nangokwesilinganiso. Uma ngabe ungasasebenzi ngesilinganiso as a prophet sizokufuna izinto noma uNkulunkulu engashongo ugcine sewuhubhu kaBhejane usho izinto uNkulunkulu engasayishongo. Angazi mina bazalwane mhlambe abanye bathi vele wayengekho right uEnigma. Kodwa mina ngiyengibona ngathi waye right ekuqaleni. Ngiyayisolela nje. Kodwa sasuke samfuna izinto. Samfaka kuma podcast. Yabo uma ukwi podcast ungathi ungasho into entsha ungayishongo last week. Futhi awukwazi uba kwi podcast bese uthi this time akushiwo ngolutho. I believe mina ukuthi waye nayo into kaNkulunkulu. But uNkulunkulu kwesinye isikhathi ukathule. Buka nje between Old Testament and New Testament wathula Bible scholars, theologians 400 years. Between Old Testament wagcina ukukhulunywa kuMalaki. Njengoba nje igcina incwadi ngoMalaki, kwagcina ukukhulunywa ngoMalaki. Kwase kuyathula. That is why ipage elilandelayo linjani li blank. Right? 400 years. Kwaze kwazoqhamuka ke manje ingilosi izokhuluma noMaria nje engaged to Josepha and she's a teenager ngaleso sikhathi and she's pure, she's a virgin. Kuthiwa uphiwe umusa ubusisiwe esifazaneni. You know? Silence of 400 years. Bayibiza eBhayibhelini into ama dark ages. Dark ages. The voice of God was quiet. So uma umprophet ungasho engashilo. Cela siqhubeke. Ungasho engashilo. Kwabanye kunikezwe igrace to serve. Lithi strive in serving others well. Uma abunikezwe umusa wokukhonza abanye bakhonze uexcel ekubakhonzeni. You must strive in serving others well because uphiwe grace to serve. Khona abantu abaphiwe grace to serve. They serve. One of them ubaba uShabang. He's been given the grace to serve. He does it without effort. Omunye ngaba nzima ungabe uphakamisa itshe. But kuye it's automatic. It's automatic. Yabo, the grace to serve. So if you are serving, just serve. Uphiwe igrace yokuserva. Hallelujah. You thrive in serving. Now, if you are teaching, be actively teaching and training others well. Unikezwe grace to teach. Unikezwe grace to teach. You know? If unikezwe grace to encourage,
ingekho iplatform esontweni, use other means. Fohla, zubulundela. Find means to do that. Kukhona indodakazi cishe ifunda Lego Cape Town. Ngiyakhohlwa igama layo. Ibuye yenza iafro nje. Isencanyana. You know, ibuye ikhulume ngokuthandaza. And she does it with passion ku TikTok. You know, she does it with passion. I've forgotten her name. You know, because that is into elokhunjana yakhe ukugqugquzela ibandla. The grace mawunikezwe umusa we-encouragement, the gift of encouragement, isebenzisa ukugqugquzela abanye. Kukhona abantu abaphiwe umusa wokugqugquzela. Athi umuntu esezophonsa ithawula give up akhulume naye ashintshe izinto. Yini une special grace yoku encourage. Ngicela siye kwislide esilandela sobuya kulesi. Now kukhona indoda eBhayibhelini kwakuthiwa uJoseph. His main name was Joseph. Wayeqhamuka eAssyria. Cyprus, wayeqhamuka eCyprus, something like that. Right, but you can check it. It's either Assyria or Cyprus, but he was Jewish. Why are you Jewish? His original name Joseph. Noma Joseph waseKurene or something like that. I've forgotten indawo yakhe. Aqhamuka kuyona. But igama bamnika lona abapostoli bambiza ukuthi uBarnabas. Yini ndaba bathi uBarnabas? Ngoba bathi lo uyindodana yokukhuthaza. He is a son of encouragement, uBarnabas. Now, yes, he was from Cyprus. Ikhona kuma notes, yes. Why uJoseph umlevi eqhamuka eCyprus? Wasebizwa ke uBarnabas by abapostoli. Ngenxa yecharacter yakhe. Now, simazi ngokuba a generous. Kwathi mangabe eqala umsebenzi uqhubeka wadayisa iplaza lakhe. Malithi wadayisa a field amahumusha athi wadayisa insimi yakhe. Mhlawumbe ngolimi lwanamhlanje wadayisa iplaza lakhe. Wathatha imali wayinika abapostoli ukuthi iqhutshwe umsebenzi. Right? He was having a self-sacrificial nature that encouraged the early church. Umuntu wayeyidela ngenxa yomsebenzi kaNkulunkulu. He was an advocate of Paul. Kwathi ngesikhathi uPaul eseguqukile, esephendukile, amaKristu angaleso sikhathi emsaba ngoba wayebulala amakholo. Uyena uBarnabas owasiza ukuthi advocate for Paul. Abatshela ukuthi uphenduke ngempela webazalwane uPaul. Ngicela nimemukele. Praise the Lord. Although bahamba baxabana noPaul later kwiministry yabo, but abayekanga ukuba abangani noma bahamba baba nama dispute angathi baxabana, baba ne dispute around something, then zahlukana indlela zabo. But abayekanga ukuba ama associates. Right, they had a minor dispute, but wandlalela uPaul ukuze amsize. Right, and then waba imentor kaMark, waba nelegacy, ubonakala a model of humility, choosing to support others njengoPaul rather than focusing on his own fame. Yabo? uBarnabas wayinayo yonke right yokuthi akhande igama lakhe, kodwa wachoose ukuthi asupporte uPaul kunokuthi azakhele igama. Wasacrifice even icomfort yakhe ukuze asize abanye balokhunjane bathuthuke baphumelele. Barnabas was known as a son of encouragement. May we have sons of encouragement and daughters of encouragement in the church. Abantu abakhuthazayo. Usafundela nje nimosha imali zabazali. Niyikolweni ngani uyababona abahlezi nama degree. Futhi le yakho lothi uyayenza nje umphuphe we degree. Uhamba nje uyoqala u2026 wenza i4th year final year, uhamba uempty because kufike a son of discouragement wamfinisha wamcoboshisa. Kunabantu othi mawu-associate nabo uthi mawuphuma kwi-conversation uzulula, I mean uzwe amadolo exeka, uzwe ukhathele because they don't have any encouragement. Kunabantu othi mawuphuma kwi-conversation kube sengathi ungama phezu kwentaba uthi I shall conquer the world, because you have met a son of encouragement, you have met a Barnabas in your life. May God raise the number of Barnabases in our church, sons of encouragement. Kukhona abantu uNkulunkulu abaphe the gift of encouragement. Alibonge igama lenkosi.
ukuthi mangabe sidangele singene ku COVID singazi noma size emasontweni noma sinjani athi sizonqoba kwakwasho ubabura lehulela wathi ritlophila sizophila. He was ministering in the midst of COVID. He declared a message as a general and an old man of faith. Sathi masilalela alibona igama lenkosi kwathi noma amadolo exeka kodwa sabamba lento ethi ritlophila, we shall live, we shall conquer, these two shall pass. Kwakudingeka umuntu uNkulunkulu acinge esizweni acinge a general okuzothi makukhuluma izwi lakhe sibe encouraged sonke. Ngoba kube wakhuluma uGambo babezothi uyabona useqalile. But God had to use a general. So he declared by faith that we shall live. Ngicela sibuyele emuva. There are those who are given the grace for leadership. Let's talk about grace for leadership. In leadership is grace, bazalwane. In leadership akusiyo amavoti. Masivota kusuke kuyisystem yebandla nje esuka iconfirma igrace onayo. That is why sometimes uma ngabe into yethi ihamba kuphela ngevoti sizokhetha abantu abangenalo ugcobo negrace ye leadership. Ukuhola kubiza igrace. Kubiza ini bazalwane? Igrace. Hallelujah. Ukuhola kubiza igrace ngoba ukuhola kubiza ukubekezela. Mawungabuza uMoses nje wayengeka ikhethe indaba yokuleader uIsrael for 40 years in the wilderness. Because babehlupha abantwana bakaIsrayeli. Nebandla namhlanje liyahlupha iningi lalo. Bakhona abangahluphi kodwa abanye bayahlupha. Kwesisikhathi usuke nje sewuqinisa imhlathi nje kodwa ubona ukuthi wazi wahlupha usubani bani. But the grace to lead ithi mbekezelele mthande mgayide kahle ngendlela engeke imlimazi. But if you don't have grace for leadership uzothi ngicela nje ungixeke. Mawuqhubeka kanje mina nawe esikhaleni kwaNtombela ngazi ukuthi why kubo isikhala sasingakwaNtombela kodwa khona esikhaleni kuphi kwaNtombela sizohlangana khona. I'm not sure ukuthi why isikhala sasingakwaNtombela. Ngizocela abakwaNtombela basichazele, but that was grace for leadership bazalwane. That is grace for leadership. Be passionate about leadership. And in leadership esebenza ebandleni it's servanthood leadership. Laba abaholayo kumele babe izinceku. Leli gama elithi inceku ungalithathi kalula. Ave lijulile leli gama elithi inceku. The word inceku means a servant. And umuntu osevayo uyaseva nje. Akusi umuntu ka red carpet umuntu osevayo. Kahle umuntu osevayo umuntu owurolayo, ewurolela abantu ukuthi bahambe phezukwawo. Athi mayise urolile ahambe futhi ayowasha yena abuye nawo ngeSunday ayowurola futhi. That is why I have a bit of a challenge mangabe attention ibheke kimi. Generally I'm not a person who likes attention and focus and what not. Yebo. I had a problem ngokuphathela iBhayibheli many years ago. Umoya ngcwele wathi hayi iyekela. It's not going to cause you any harm. Yebo. Because my calling is that of a servant. I am called to serve. Uthi uJesu njengalokho indodana yomuntu izele ukufuna nokusindisa okulahlekileyo. Ukuze asitshengise leadership ngokweBhayibheli nangokaJesu uhamba yena baqeda ukuhamba babuya la babuya khona kwagqokwa ama sandals ngangayixoxa le ndaba. Uma kugqokwa ama sandals bayingekho itiyela leli silazi namhlanje kwakuhanje ubhuqwini. Babuya inyawo zimhlophe ubhuqu mangabe kwakuyiloko kumhlophe mangabe kwakuyindawo enesibomvu zibomvu mangabe kwakuyisidaka zimnyama. I'm not sure zazi njani kodwa zazi nothuli. Ufike ke yena uthatha ubheseni uthatha ebasin indishi uthatha ithawula uligaxa ehlombe uye enyaweni. Khumula imbadada kulo uyamgeza uza kulo uyamgeza mayefika kuPetru to Petru there is no way. You are my Lord, my master. You can't wash my feet. Uthi uJesu I'm supposed to do this. Mayiqeda ebaqeda bonke usehlala phansi. Uthi lokho engikwenzile ngicela nani niphume niyokwenza. Leaders, we are called to serve. Albonga igama lenkosi. I cannot as a leader bazalwane ngihambe esontweni ngaphandle mangine commitment ngihambe kunabazalwane itaxi yabe ngafikile. I just cannot. I cannot angikwazi ukuhamba ngiyophaka irice ekhaya kuneteksi kunabazalwane abalinda itekisi. How can I do that? No, I can't.
Because kufanele ngenze sure mangithi ngicela inamba ka driver uma engaphenduli sifune enye itekisi bahamba bazalwane. Because I am called to serve. I want to declare so that one day uma ngabe ngingasekho kwi position of FS7 you will remind me that one day you said you are called to serve. And I pray to God that I will serve for the rest of my life until I appear before God. And I pray that every leader will serve until they appear before God. Alibonge igama lenkosi. That we are called to serve. The grace to serve the people of God. Hallelujah. We are called to serve. That is leadership. That is leadership. Mang driver on Friday, it was moeg. I was tired. You know, because iviki belisinda. I had a very heavy week. But mangicabanga ngithi mina ngizofika ngithatha ubaba umzizi ngimbeke esontweni bese ngiyolala. But the servant in me said there is no way you can go sleep. Ibandla lithandaza. Nawe ubizele kuloya mthandazo. You know? And mangihlala and inkonzo iqhubeka, I felt energy nami engayazi velaphi. I felt renewed. I felt strong. And I went home ngabo 1-2 ekseni. I was happy because I had been part of the prayer. But as I was about to, uSathane wanted to hleba ukuthi inyama yakho is tired. We are called to serve. Kukhona abane gift of showing compassion. Babizelwe ekutshengiseni ini isisa. Babizelwe ekutshengiseni umusa. Babizelwe ekutshengiseni umusa. Angahamba ayo driver ayosiza umzalwane le e42 ophukelwe imoto. Yabona omunye nje uthi angeze ukuthi kuse 42 athi imzalwane ake sime esikhaleni nawe enceko. Hey, uyazi yanochuka imoto. Yazi yanochuka imoto. Yabona. One compassion uthi bapho khiye bami. Nceka anginawo upetrol kodwa inkosi izongilekelela. Anginaka ukuthi yini eshoda kuthiwe isipele. Athi isipele sanse Corolla athi ngizodlula kumfundisi ngithatha isipele seCorolla nceko. Awukwazi ukulala e42 sikhona. Kunento kuye eyakhelwe buildwe kuye. Ethi nje you cannot sleep lokhu nje nemaqeleni sikhona siyabantwana bakwenu. Alibonge igama lenkosi. Ngizophatha itow bar ngoba vele imoto yami u3 liters so idonsa leyo moto abantwana bangene kimi. Ayimvumeli lento ukuthi angalala. Ukhona othe nalo usizo kodwa athi ayinceke usizothandaza manje ngathi ningaphepha nabantwana. Igcwele i3 liter ka Hilux lapha uphethe upetrol ithe phama. Uhlulwa nje ukulanda umzalwane la i4th mistake. Dawu nceke usekufanele uyishintshe le moto uyayibona ngelinye ilanga iyokulalisa eCape Town. Unalo lonke usizo but there is no compassion. There is just no compassion. But somebody with compassion, the little Jesu wababuka, wabaskena man. Wathi mayebabheka wadabuka emoyeni wakhe ngoba babe njengezimvu ezingenamelusi. Ezingamenamelusi. You know? Ngelinye ilanga uxoxa ngomakhelwane oyena who is my real neighbor kubuza abafundi uJesu akachaza ureal neighbor uthi umuntu othile wayehla esuka eJerusalem eJericho endleleni wagcwelezwa kwaqabuka ngayo leyo ndlela kwadlula umpriest ngiyacabanga inceke enkosi igibele esilwaneni sayo ethi shame lento yabe yokuhamba ebusuku le awubuke manje awubuke yashaya isilwane sayo kwadlula futhi umlevi. Yes, the second one was umlevi. Umlevi umuntu oseva kwi temple. So naye kufanele ngabe ugrand right uyakwazi ukuba compassionate. Nithi wadlula umlevi naye wambuka wamdabukela. Yena behambelani ngalendlela le. Futhi yini ehamba ngalesikhathi? Yini futhi ehamba yedwa? Yabo lento ye-youth le sihlale sibashumayeza uJesu buka manje. Awubuke manje. Hey asambe mbongolo yami. Asambe mfana kithi. Lithi iBhayibheli kwaqabukeka ngayo leyo ndlela. Kwavela umSamaria. Lalela angikuxoxela indaba. UmSamaria wayengesiyi candidate yokuthi angamsiza ngoba amaSamaritans wangesiba abantu abapopular ngokwakaJuda. Babe ingxube evange yabezizwe noIsrayeli. So babengasiba abantu abanegazi elihle nabathandekayo. But lithi iBhayibheli wehle esilwaneni sakhe. Oh, somebody say compassion. Sivusela abantu abanozwelo, sivusela abantu wehle esilwaneni sakhe ukube namhlanje wayizobehla kwi-E-class la lizothi iBhayibheli wadilika kwi-E-class washiya ama leather seat akhe
Yabona, wehla washona phansi, wayomsiza, wambhandisha. Wathi mayemthinta wabona ukuthi ipulse isekhona, igazi lisanyakaza. Lithi iBhayibheli wamqukula. Angimazi umSamaria mhlambe wayigqoke isuit nje. Ngicabanga ukuthi wayengagqokile ingubo zokusebenza. Ngicabanga ukuthi wayigqoke kahle nje, yabo. Lo muntu ushayiwe washiya umndondo kusho unani unegazi, yeso. Wamthatha namhlanje, wambeka kuma leather seat eClass. Enegazi. Wambeka kuma leather seat. Wangaba nandaba ukuthi iClass izokwenza njani, izongcoliswa igazi. Sivusela abantu abanozwelo. Sivusela abantu abane grace for compassion. What driver waya lapha eNewcastle Inn. Mayefika khona wathi yazi imali engiyiphethe ngamlalisa 3 nights. What angalala iviki? A week, I'll come after a week, but something like that. Wabanikeza iduration uthi ukheshe nginawo ungamlalisa isikhathi esingaka, but ngicela nimlalise nimtholele iroom aza recover. Ngizothi mangibuya uma kuthi kusadinga hlale elinye iviki ngiphinde ngibhadale futhi ibalance yakho. Kodwa ngicela nimhlalise aza recover. Somebody say compassion. Compassion. Wasikwa imfesane ngummangaliso wathabathela kuye lonke itshala lami. We are a product of compassion. We are a product of a compassionate God. uNkulunkulu wasikwa imfesane. Besingeke sibe la ukube yayingekho imfesane kaThixo. If there was no compassion of God that pushed him ukuthi son, go down and die for them. Go down and die for them. I-compassion ikwenza usizo umuntu ongalifanele usizo. Kodwa umlekelele, umnakekele, umsize aza recover, aze abounce back. I-compassion le yenza isandla somusa babuhlongwane siphuma isandla somusa siyobilisa siyophaka. Enye inhliziyo ithi kodwa bona baxoshwe yini emakhaya, kusho uSathane esho la endlebeni. Kodwa i-compassion kaNkulunkulu ithi bangabantu, bawumfanekiso kaNkulunkulu, bayadinga ukuzwa ngalo Jesu osindisayo. Compassion. Flourish in your cheerful display of compassion. Itshengise compassion if God has given you that grace. Next one. Hallelujah. Next one. Okay, next one. Oh yes, maybe let's go back. Race. I think useqedile ngeyiphiwo zika moya. Uqeda lapha ko verse 8. So he speaks about the gifts, the grace that gives this leadership, compassion, whatever lama gifts esesiwashilo. Onke siyawadinga bazalwane. Ayikho igift esingayidingi. Asikho isipho somusa sikaNkulunkulu esingasidingi. Asikho futhi less important than esinye. Zonke zinjani? Zibalekile. Asivaleni ke uRomans 12 ngaloku okushiwo uPaul. uPaul ke uthi ke bazalwane, khumbula ke Romans teach us about Christian living. Romans, Christian living. So Romans, justification by faith. Romans, what is salvation? What are the good news? Now ama-doctrinal, ama-pillars ka-Romans. Ngoba uma incwadi uyifunde eBhayibhelini ungayazi imilenze yaleyo ncwadi, silungisiswa ngokukholwa. Ivangeli ley'ndaba ezinhle, indlela yokuphila yabazalwane. Uthi ke webazalwane, verse 2, ningalingisi lelizwe. Buke ningalingisi lelizwe. Verse 9, uthanda lingabi nakuzenzisa. Yabo? Uthanda njani? Alingabi nakuzenzisa. Verse 2, ningalingisi lelizwe. Verse 9, uthanda lingabi nakuzenzisa. Verse 2, ningalingisi lelizwe. Ezweni ikhothe ikhothayo, engayikhoti iyayikhahlela. Evangelini uthanda lingabi nakuzenzisa. Uma sithandana singambuluzelani, asingenze ngathi siyathandana. Alibonke amalenkosi. Yabona uthando olunokuzenzisa ngicela uzempele. Hey babushabangu, nceke yenkosi. Man of God. Man of God. But the word of God says uthanda njani alungabi nakuzenzisa. Yena ubona isandla ngithi wabona ismile, but ulimo belumkonkozela kazange alibona. Then the word of God says uthanda lingabi njani nakuzenzisa. Aya ngokwangathi singavele sithandaze siye emakhaya. Sithandaze nje kule ndawo ethu uthanda lingabi nakuzenzisa.
uthando lingabi nakuzenzisa. Which means no pretense. If you love me, I must feel that you love me. If you care about me, I must feel that you care about me. Uthando lungabi nani? Nakuzenzisa. Uthi ke ngiyacela bafowethu thandanani ngothando lobuzalwane. Uma nithandana kube uthando lwani lobuzalwane, brotherly love. Angakuthandi ngoba uafford ukungithengela into ethize. Naturally kulula ukuthanda umuntu ongakwazi ukubenefita uye something. But in the kingdom umthanda ungeza ukubenefita lutho, awumthandi ngoba kunento ongayibenefita kuyo. Kodwa emhlabeni abantu bakuthanda ngoba una something yokubenefita. You know. Ubaba uMbheki seUpresident wayinabangani abaningi, ubaba uZuma seUpresident wayinabangani abaningi, ubaba uRamaphosa sesihlalweni unabangani abaningi. But baningi abazohlehla uma ngabe ngasekho esihlalweni ngoba akasekho kwiposition la engenza izinto zenzeke khona. Kodwa uthando lona lingabi njani? Alingabi nakuzenzisa. Angabi isithandwa sakho mfowethu enkosini ngoba naku ngikuthengela into. Angibe nje umfweni enkosini nginento yokukuthengela noma ngingento yokungakuthengeli kodwa angibe nomfweni enkosini. Uthi ke umpostoli khuthalane ekukhonzeni serving inkosi. Bese ethe kukhulekeni niqinisele njalo. Sesiyavala. Uthi nalento yegiving yokupha nijwayele into yokupha. Futhi nibe given to hospitality. Nibe abantu abakwaziyo ukunakekela, nithandi ningenisa ihambi. You know? Abanye ngiyazi bana amakamera onke agcwele izingane nani. Kodwa khona abanobhazabhaza bezindlu kodwa ukungenisa ayave kulukhuni man. Ukungenisa ihambi ayave kulukhuni kwabanye abazalwane. Asisho ukuthi umubi, awukho umubi. Igrace mhlawumbe ongenayo kodwa uthi umpostoli Paul akasakhulumi ngeziphiwo la ngithi. Usenje nenze njani ningenise ihambi. Ebese yashintsha futhi Christian living, somebody say Christian living. Ashintsheke iattention mayehlela ko verse 14. Athi ake nginitshela imfihlakalo maqondana nabantu enibarigada ezizitha. Na into engicela niyenze. Right? Ngicela simfunde 14. Ngicela simfunde 14. You know? U14 yena ngicela simfunde. Uthi 14 bless them which persecute you. Bless and curse not. Babusiseni abanihlukumezayo. Busisani ningaqalekisi. Hayi uvala ke lo, uvala lo. Ethe kushuka manu HOD, ethe kushuka usister wodini. Ethe kukhathaza umakhelwane man, ekukhathaza umakhelwane. Yabazi labo makhelwane abakhathazayo. Ubone ukuthi hayi man yazi lo makhelwane lona kodwa bakithi uNkulunkulu ungake nje ungishintshele nje athenge enye indlu kwenye indawo. Ethe kushuka but the Bible says bless those who persecute you. Bless those who persecute you. Ekupersecute uNkulunkulu yes ekupersecute. Ethi futhi ningabaqalekisi. Ningabaqalekisi. You know, ngabaqalekisi. You know. Athe kushayelise kabi abekukhomba ngomuntu ophakathi nendawo. You know. Hey wena awuboni yini? You know, kuyena kodwa you can when I study the situation and say right. You know. Esikhundleni sokuthi uthi hayi man, angidelelwa mina umfana wakomunye imuzi. Uyabona? Ngiyayizwa futhi ne16 shooter yami na ifudumele la enqolweni. Ngiyayizwa. Ngizomchitha ubuchopho. You know, but you remember ukuthi ningalingisi lelizwe. Vele lo line nje. Usathi uzodrive ufika ufaka ama brake phambi kwakho ukuzama udilike uthi wenzani. Kuvele kufika uline othi ningalingisi lelizwe. Ezweni bese fanele ngabe kuyafinqwa kuyaliwa. Kodwa ningalingisi lelizwe. Kuvele nje loyo layini uvele kube nento eyehlayo. Vele kube nento. Bless those who curse you. Bless and curse not. Bless and curse not. Angazi ke bazana ngibhalela ukuthi angazi bangaka abaphasa le. Angazi. I don't know how many
are able to pass this one. Bethi behlekise ngawe mngane nami eklasini, yabona enza ijoke ngawe lihleke lonke iclass. Kuvele into yokuthi nawe mgqula, kuthiwa ugqula ngithi umgware. Yes, nawe yisho something bezohleka bonke. You know, akutshengise futhi usathana uthi uzothini. You know, lento embi nencegelo ngathi uchakide. Akunikeze namagama ozowasho. And vele mawuthi uyambheka ikhanda lakhe linayo into yokuthi lithi kancane. But ngesikhathi uthi ucabanga ukusho leyo nto leyo. Kufike lamagama athi ningalingisi lelizwe. Nenze njani ningalingisi lelizwe. Do not conform to the standard of this world. Do not conform, do not go after or model your life along the patterns of this world. Ipattern yalelizwe ithi maye ngithukile ngiyamthuka, ithi maye ngigwarile ngiyamgwara, ithi maye enze ukuthi ngenza ukuthi. But the apostle says, bless those who curse you. Bless those who curse you. The formula of Christian living. The formula of Christian living. Formula of Christian living. The formula. Ayilula kodwa uyenzeka. Mabe khona la usahluleka khona uthi inkosi ngisize ngiphase leli class leli. Ngisize, allow me to pass this class. To pass this class. To pass this class. Bless them. Bless them. Bless them. A friend of mine, udlule kwi divorce about a year ago or 2 years back, and umyeni wakhe beshada last year. Usethi uyacabanga ukuthi lo madam lo wayekhona vele empilweni yalo baba. Ekhona naye. Izinto ezibhlungu ezenzeka kubantu. Uyakholwa lo sisi. Uyakholwa, she's a worshipper esontweni. Umyeni bahlukana nje manje, then ke about a year usuyashada khona futhi manje. Yabo. Usisi futhi usekhulelwe. Yabona nje into athi mayichazela yona ubone ukuthi nanga umuntu wokukheswa. Yabona nje kube sihamba ngama patterns. Sasobambana ngesandla ngithi mnganami ukujwayela kabi ake simkhesa. Baba nangu ubaba usibani bani. Yehlisa amatshe omlilo phezulu kwakhe. Yehlisa amatshe omlilo phezulu kwakhe. Akakudeserve ukheswa, uyakudeserve. But the Bible teaches the opposite. Ithi ngisho hlangana naye mall ebambene nomedem omusha, you don't curse them. You don't curse them. You say hi udlule ukhala inyembezi uthi bless them Lord. Bless them Lord. Lombuso lona uhlukile kunembuso yasemhlabeni. Lolu hambo luhlukile kunohambo lwasemhlabeni. Lendlela sikuyo ihlukile kunezindlela zasemhlabeni. Ihlukile bazalwane, ihlukile. Ihlukile. Umayevala uthi ngoba okubi ngokuhle. Ngoba okubi ngokuhle. Uthi omunye umama uthuvi benja isizulu leso. Owawukukha wena egcekeni lakho uphonse engadini yami. Ngabusebenzisa engadini ukutshala lama rose. Usho mhlazana esevakashela umakhelwane lele esibhedlela emphathele a bunch of roses ethi makhelwane ngithi angizokubona. Esho umakhelwane owayekha njalo iwaste yenja iphonse ngapha kwamakhelwane. Uthi that same waste ngatshala ngayo lezi imbali. Namhlanje ngizokunikeza izimbali ezatshalwa ngewaste owawuyiphonse igcekeni lami engadini yami. Ngathatha iwaste ngatshala izimbali. Namhlanje ngizokupha izimbali engayitshala ngewaste owawuyiphonse igcekeni lami. Ngoba okubi ngokuhle ngicela sime ngeenyawo sesiyathandaza. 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 Lord, create in me a clean heart. Nkosi dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo. Ngihlambulule ngomsa wakho. Can we all pray bazalwane? Say Lord help me. Ngilekelele Nkosi. Ngibe umntwana wakhe impela. Ngihambise kahle
endleleni yami ngihambise kahle ngihambise kahle endleleni singibusiseko singibusise obusiso obusiso lwakho ngihambiseke hambiseka kahle endleleni. Hallelujah. Ngihambise kahle ngihambise kahle endleleni Baba ngihambise kahle. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah, ngihambise. Thank you, Lord God Almighty. Thank you, Ancient of Days. Hallelujah. Sihambise kahle Baba. Lihambise kahle ibandla lakho. It is not easy ukuhamba ngokwephethini osibekele yona. It is not easy to follow in your footsteps. But ngomusa it is doable. Ngomusa it is doable. Ngomusa it is doable. Sihambise kahle Baba endleleni ngihambise kahle lihambise kahle ibandla lakho yanda yalamashiyele ke sataya neko shataya. Lead us, oh God. Lead me. Lead your holy church, oh God. Sisize Baba. Sihambe ngokwephethini osinikeze yona ezwini lakho. Senze njengalokhu sibizela ukuba senze. We break every stubborn heart in the name of Jesus. We break, paralyze, and cast out every spirit of disobedience in this church in the name of Jesus. Wonke umoya Nkosi wokungalaleli siyawuchitha siyawuhlakaza siwuchithela ngaphandle ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We shall be obedient children of God who walk according to the pattern the Lord has given us. We are going to walk according to your word. We are going to walk according to your statutes. Sibusise Baba siyabonga nangezwi lakho namhlanje as we leave this place. Khulekela ukuba isibusiso sihlale phezulu kweimoto esihamba ngazo abawokhayo because bahlale eduze sihlale phezulu kwimpilo zabo. Iviki lonke silikhomitha kuwe Nkosi sisize sibe ukhanya la sikhona sibe usawoti la sikhona. Qala ngami Nkosi. Let me be the light of the world. Let me be the salt of the world. Let me not conform after the pattern of this world. But Nkosi ingqondo yami mayiguqulwe, ingqondo kamfowethu, ingqondo kadadewethu, ingqondo yendodakazi, ingqondo yendodana.
Let it be renewed in the name of Jesus. Phuma nathi baba siyacela masiphuma. Kuthi umusa wenkosi yethu uJesu Kristu, uthando likaBaba uNkulunkulu nobudlelwano kaMoya oNgcwele kuhlale phumule nathi sonke manje azabuya uJesu. Amen.